In the Bankulu. Bekungcono kusafunda ngomthandazo ngoba bengibona ukuthi ngiyalekeleleka. Kepha-ke njengamanje nxusa wena Shembe ngiyazizwezulu ukuba kusuke intambo kuwe ziphume lapha kimi ukuze ngikwazi ukukhuluma okuthandwa nguwe ngoba le ndawo akuyona yomuntu kepha indawo kaNkulunkulu. Amen. Ngizocela ngengoma yekhulu namashumi ayisikhombisa nesikhombisa ukuba uNkulunkulu abambe uvalo. Kodwa-ke ngiyocela-ke ophethe iBhayibheli angivulele incwadi kaLevi 19 uzofunda nje ngeselilodwa lesibili angayivali sazobe yaqhubeke namanye amavesi. Lapho sobabisa
Levi safike seshumi nesishagalolunye ivesi lesibili. uJehova washo kuMose wathi, uJehova washo kuMose wathi, yisho kuso sonke isizwe sakwa-Israyeli, yisho kona wonke amaNazaretha akhona emhlabeni, uthi kubo, nibe ngcwele nibe ngcwele ngokuba ngingcwele mina Jehova uThixo wenu. ngokuba mina Jehova uThixo wenu ngingcwele. Ngiyabonga baba, beka nje umunwe khona lapho, uzobe uqhubeke evesini leshumi nanye uya evesini leshumi nesithupha. maNazaretha ingcwele, njengoba silapha njena, munye kuphela uThixo. Uthi mayiqhamuka laphana bese bonke abantu bekhuza ingcwele ngokuba yena ungcwele. Le ncwadi lena ibivamase njalo ukuthi ifundwe inkosi enkulu yamaNazaretha inyanga yezulu, ithi baningcwele ngoba mina Shembe ngcwele. Njengoba silapha amaNazaretha siyanqonqoza, sinqonqozela indaba enkulu esingayazi, kodwa yaziwa uShembe kuphela ngoba uvela naye ezulwini, indaba ethiwa umhlangano kaJulayi. Akekho omunye oyaziyo, yaziwa uye kuphela. Njengamanje ingilosi ziyaviva zehla zenyuka zilanda abantu, ihashe empunga liyagijima lilanda abantu, amagumbumane omhlaba beze lapha endaweni eyingcwele. Ngikhumbule indaba izolo besiguqe khona lapha kuwo lo muzi, kukhona umfundisi esasinaye lapha wakwaPhiliza isibongo lapha kwaMashu. Umfundisi lona owayemhle mhlawumbe kakhulu kunami, ngoba yena wayenakho ukuthi abe nombono ngendaba kaShembe. Wayephethe nje nombono ngendaba kaShembe. Uthi silapha kungonakele lutho njena ephethe inkonzo, uthi laphana kwaMashu khona indawo esiyitholile, khona umfana, umuntu wayebiza umfana, khona umfana lapha kwaMadiya. Sema ngambona ingqondo yakhe iwashwe nge-omo, kwakusho umfundisi ukhuluma bekhuluma nje khona kuyo le ndawo. Ngambona ukuthi ingqondo yakhe iwashwe nge-omo, ngase ngithi akasondele kimi, ngase ngiyamthatha ngamsa enkosini yamaqadi ngawumbika khona ngoba siphethe emaqadini kusho uChilisi ukuthi indaba ezitha nangu lo mfana ngimbona ngathi uhlakaniphile, indaba kaNkulunkulu uyayibona. Ngakho ngiyafisa ukuthi lapha kwaMashu kube nomuzi ozowaphiwa omuhle oyisimangaliso, lapha kuzongena khona lo Nkulunkulu phambi kwethu. Mayesefike khona bese geza bonke abantu ngensipho engcwele ebizwa ngokuthiwa ihisopu. Abaqhamuka endaweni zonke ezahlukahlukene nabeyinkonzo ezahlukahlukene bese beyageza kulo muzi bese bebangcwele. Leyo ndaba amaNazaretha esihlangene ngayo. Bengingazi ukuthi namhlanje izwi lamazwi lizothi akube yimina engiphatha indishi namanzi nethawula, kodwa insipho izobe yehla kulo unyazi lwezulu ebizwa ngokuthiwa ihisophu, ngoba mina angeke ngikwazi ukuyiphatha leyo nsipho ukuthi ngiveze abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bangene emhlanganweni kaJulayi. maNazaretha uShembe lona phambi kwethu kuya ngomuntu ukuthi uthanda ukubona ewubani. Abanye abantu mabembheka bambona ewumuntu, abanye abantu mabembheka bambona engumprofeti, abanye abantu mabembheka bambona enguThixo. Amen. Mina ke ngedwa nje ngimbona enguThixo. Amen. Sithi masifika lapha kwaMashu
sesiya kuyo le ndawo inkosi izwe lomhlaba sihamba nayo ifake umdiba wayo ocamouflage vele kuvuleke zonke izinto uManazaretha kuvuleka wonke amakhabethe njengamanje mabe ngikhumbula le ndaba vele kuvuleka wonke amakhabethe njengoba kade sihamba sizungeza umhlaba njena siqale empuza sekhuphuka njalo sawujike eSwazini sabuya saye sazofika lapha ekhaya sibona indaba enkulu uManazaretha. Amen. Sibona uNkulunkulu. Amen. Kodwa khona indaba eyodwa engiyiqaphelile. Kuthe ngeSabatha likamhla ka-19 inkonzo eseni yayisinikezwa umshumayeli uMthiyane. Maye ikhuluma indaba umshumayeli uMthiyane ngagcina ngayibona ukuthi emhlabeni noma lapha eAfrika ngeke nelizwe likhululeke uma ushembe ngaphandle. Lokhuleka kuphela uma ushembe ngaphakathi. Amen. Ukukhuleka njena kwezwe angeke Manazaretha sikuthole udinga ukuthi ushembe ngaphakathi. Zonke izinto ziphathwe uyena ukuze siqale sikwazi ukukhululeka. Ngale kwalokho ngeke sikhululeke. Wayikhuluma indaba enkulu lapha noMthiyane. Ukhuluma ngendaba yomuzi wasempuza ngoba ushembe lona uNkulunkulu. Wathi mayekhuluma ngathi ngiyakhumbula ukuthi hawu konje uMthiyane le ndaba ayikhulumayo ngiyayikhumbula ushembe Manazaretha ngiba ngithi uNkulunkulu nje wakwazi ukwenza izinto eminyakeni eminingi ezayo ukuthi laphana ngibeka bani laphana ngibeka bani laphana ngibeka bani laphana ukuze kulunge lokhu kuyoyiwa bani. Yayethi inkosi yezulu nomhlaba yethi ayihlale phezu kwekheli lakhe laphana eRichards Bay bese ibona uMthiyane bese iyakhuluma ithi wena mfana ngiyathuma ithi hamba ulande labantwana abahanjiswa kule ndawo basuka ezweni lokwatule ufuna lo muzi wami ubuyile lo muzi wasempuza. Kanti mina sengisukile eRichards Bay nami bengikhulele khona sengakhethekile ngilapha eMlazi. Ngiyaqambe ngezwe sengingena ucingo lukhamuka kumakoti ogane ubhuti omdala ozalwa baba omdala futhi ngithi mina yebo siza lapho eThekwini ngithi mina yini wenze njani makoti na uthi cha sihamba ngale ndaba yaseMandazini zinsizwa lepha ezazizine bese kuba yilo makoti wakithi uMamhlongo wesihlanu ithimba elalamba lomsebenzi lona waseMandazini. Manje njengoba siya lapha eThekwini njena siya lapha enkantolo enkulu eHigh Court izinto ziya ngokuqala manje ziyalunga engathi umhlaba waseMandazini uzobuya uNkulunkulu ushembe uyawubuyisela kubanikazi bawo ufuna indawo yakhe. Amen. Namanje le ndawo yakhe sibuya kuyo abaze bakwazi ukuyakha. Kodwa ngenxa yokuthi babe namakhanda alikhuni benza konke okusemandleni ukuthi bazame ukuthi babulale babezama ngisho nokumbulala uMthiyane. Ngithi mina hayi ilungile wozani ukuthi uNkulunkulu wayazi ukuthi uzothi mayesenza lokho nami ngigcine ngena phakathi. Hawu uma ngithi ngihlezi ngilalela lenkonzo sengiyakhumbula hawu Mthiyane bafika ngempela yenzeka le ndaba nangese ikhuluma ngavele kwafika inyembezi Manazaretha ngoba lo uNkulunkulu esinaye lapha akuyena umuntu. Amen. Futhi ushembe simlandelayo uManazaretha mangathi ayiveze ukuthi ubani vele nje singahlala emakhaya ngeke sidle mangathi ziveze ukuthi ubani. Khona ingoma yaManazaretha elapha na 227 ithi ke mayihlatshelwa ithi Nkosi Baba ya uthanda kodwa kubiza ukuthi ube nomoya udonsa ngomoya ukuthi ubani lo phambili. Amen. Uma ikhuluma izwi bese uyalilalela. Amen.
Uthi omdala wensuku mase singena ngaphakathi lapha endlini leni yakhiwe kwaMashu engishoyo kwa isekhaya lemphefumulo wayiqamba kanjalo omdala wensuku nangaphambi kwethu. Sasikhona kaNazareth. Amen. Uma ingena simlandela uyangena uyayibuka lendlu ukhuphuka namehlo nendoma uyibuka phezulu uzofika lapha kwakunepulpit eyikhona eyibekiwe uzofika kulona pulpit uyama uyayibuka. Khuluma ngoshada kaNazareth nangaphambi kwethu. Amen. Khuluma ngoThixo. Uma eqala nje nevula umlomo uthi lendlu le ingikhumbuza emzini omdala ngasePhakameni. So sesiyadika njena ngenxa ukuthi phela thina singabani ukuba uthini manje ukhumbula emzini omdala wasePhakameni uthi lendlu lena mama ngiyibona ngikhumbula emzini omdala wasePhakameni esheyibuka phezulu uthi ke suka namhlanje ke bonke abantu abahambile emhlabeni ngizobalanda bonke ngibabeke lapha uzothi uma umuntu efuna umuntu wakuhambela emhlabeni noma ngabe uhambela olwandle noma ngabe wahambela kwelinye izwe noma ngabe wahamba kanjani noma kuphi kodwa mina njengoJehova ngizobalanda uJehova lona kaNazareth. Amen. Ngizobalanda bonke ngizobabeka la. Amen. Bese kuqhamuka umuntu alande abantu bakubo azobathatha lapha noma ngabe bahambela olwandle bahambela emkhunjini noma bahambela kuphi kodwa uthi mina ngizobalanda ngibalethela yingakho sithi uShembe uNkulunkulu. Amen. uShembe ukwazi ukugijima wonke umhlaba yonke indawo abone abaleleyo thulini lomhlaba abone abangangcwatshwanga abone abangcwatshiwe. Amen. Uke ngathi mayikhuluma lapha phezulu entabazwe izinsuku ngithi zazi 5 kuSeptember wasengathi uthelwe ngamalakazana amaNazareth. Khona lento kuthiwa amalakazana lesikhathi sisakhula ke sasivamisa ukuthi sithele lapha enkunzini elondeni kwenzela ukuthi bese ibonkolo hayi amalakazana bese wenzela ukuthi inkunzi besiba nolaka kwabe sengathi uthelwe ngezibonkolo amaNazareth. Wathi mawuthi yaphela nje umcimbi nakho evukuzwe umuntu othanda uShembe ngoba nje basilapha njena sizocela uthando lokuthandwa. Amen. Sizocela ukuthandwa ukuze sigcine singenile emhlanganweni kaJulayi. Amen. Kodwa mase sithandiwe nathi bese siyamthanda uShembe. Amen. Wakade kuke insizwa yakwaMphofu iphethe isuit cover ebrown ithi Nkosi yamakhosi ngalesudu lena elandwe ephesheya ngithi anginikele ngayo ngoba amaNazareth ukholwa kuyasehlula kodwa kuyebe kuhle ongenani umuntu asale sezama kungenani ukunikela. Amen. Ngoba ukholwa kuyasehlula kodwa nakhona mawunikela ngento ebonakalayo ukuthi yini leno unikela ngayo. Amen. Lithi la eBhayibheli noma ngase ngiyifunda leyo ndawo lithi mawuzonikela ngenkomo eqhugayo umnikelo lo uyawuthanda uJehova. Mawunikela ngenkomo egulayo noma ngembuzi egulayo uyawumukela uJehova uyawujabulela umnikelo uJehova. Cha akawujabuleli. Mawunikela ngeneso elimthubi uyawujabulela uJehova. Ngeke unikele ngayo yonke lento leyo kodwa ngoba uNkulunkulu ufuna into enhle kunazo zonke izinto. Amen. Noma ngabe kuthiwa unikela nerice wayisho njalo uCelisa athi kufanele uthenge elalo mama lona ofaka izibuko okuthiwa iAuntie Carolina ngoba uNkulunkulu lona simlandelayo. Amen. Funda incwadi ivesi le-14 kuya evesini le-16 yona leyo yamaLevi. MaNazaretha ingcwele indaba enkulu ngaphezulu indaba zonke ekhona lapha endlini ukuthi simenyiwe kunezi lo memo nanti ilizwi
kumenywa zonke izizwe, kumenywa inyonga, kumenywa impumputhe, kumenywa wonke umuntu uze emzini wengcwele kaShembe lapha eThemba Nazaretha ezulwini lethu kaNazaretha. Manje lapha thina ngoba sesingaphambili sambona kuqala umdala wenzuku uShembe lona phambi kwethu sicela siphe inhliziyo. Amen. Inhliziyo nje kuphela yokwemukelela abantu abezayo. Amen. Ngoba bayeza. Asingasuke emakhaya, sisuke emakhaya sesiphethe imithetho engazange ishawe unyazi, sizoshaya lapha emzini onyazi, sizokhuluma indaba angafanelanga siyikhulume, sithi lapha ekhaya kuwukuthi nokuthi, lapha ekhaya ukuthi angeni, lapha ekhaya ubegqoke kanjena kangeni, kodwa ngoba yena uyangenisa njengamanzi othukela. Zonke izizwe ziyamena. Kumele nje nabafake izicathulo, khona abantu, khona ngelinye ilanga lapha umuntu wakhuluma indaba enkulu kimi. Ethi awu kodwa ngeke ngahlukumezeka. Uthumizwa yena uthi uyibona lezi zicathulo zami uthi naye uthi zifakwe ekhingedwadi angazi ezinye mangifaka nje ifakwe ekhingedwadi kodwa ngithema ukuthi ngiyafika lapha kwavele ngendluzule isimangaliso kwathiwa isicathulo siwelapha khumule icathulo awu umuntu wasekhaya njalo uzosikhumbula. Manje ngisayithola icathulo zami. Ngisayithola icathulo zami. Kusukela mina. Sukelele emazweni asemlazi. Ngase ngizoshaya imithetho lapha emzini kaShembe. Kodwa yena uthi yena umema bonke abantu, abanye umema impumputhe, umema nezinyonga, umema na yonke inhlobo imenyiwe. Uyena kuphela wazi ukuthi nje bayimemile, uyimema kanjani, futhi izonza njani. Amen. Bese kuba yehla emotweni ayizongena le moto ngaphakathi lo muntu akawazi ukhamba ukhamke mina nje angibekiwe futhi umfundisi angibekiwe futhi umvangeli kodwa nje ngivele ngabona ukuthi angihambe ngohlala esangweni into engizoyisebenza nje mina ukuthi ngohlala esangweni ngivimba abantu abangenayo into nje ngizele lapha ngizele ngohlala esangweni ngivimba abantu abangenayo abezonyazini ushaya kuphela wazi ukuthi balandele kuphi laba bantu balandele kanjani. Amen. Bese kwakukhiya esangweni bese kugcina ngosuku labantu bese bephindele emva bethi hawu abantu labantu baShembe banjani abanayo indlela yokwemukela abantu hospitality ngesingisi abakwazi ukumukela abantu. Uma selapha besibheke awuyibheke wena bese nami ngiyibheka mina njengoba ngawahlalisa ukuthi mina ngiyakwazi ukwemukela abantu lezandla enginazo zabemukela nabantu lenhliziyo enginayo iyabemukela nabantu ebeze kuJehova umhlanganweni wakhe kaJulayi. Kekho omunye umuntu yena kathi yena hey leli dukule la zawala ekhaya sebeyazela umthetho manje bayasina bayafika fakani dukule inhlobo kusho umuntu mhlawumbe unedotiwe nomgomnyama athi fakani madukule hawu lapho uyafika kana bayibhawuleni kuwe mhlawumbe akawazana ukuthi wenzakalani nanokuthi iphuma ngaphi liya ngaphi akazi ukuthi wenzakalani kodwa bese ngithumeza mina ngigodo yakhuluma inkosi kaNazaretha ikhuluma ngendaba enkulu ikhuluma ngesono isono sokujwayela funda verse 11 uye ku verse 16 ningebi njengoba siwa lapha kuJulayi njena uma sifika lapha noma uhamba nezingane zakho mazingebi akwebiwa lapha ekhaya ningakhohlisani
ningakhohlisani futhi ukuthi lapha ekhaya kwenziwa lokhu nalokhu ngoba phela vele sogcina sesikwesaba ngoba siyabona ukuthi uyishinga lakhona lapha ekhaya usunomthetho omileyo. Ningaqambelani amanga. Verse 12. Awuzana. Ningafungeli igama lami amanga. Ningafungeli igama lami amanga. Sike sabona isimangaliso. Lokho khona abantu bebethi mabenyukile benyuka kwakunendlu lapha isitezi lapho wakho khona lesi sitezi mabeke benyuka njena bebaya phezulu enyangeni ezulu bothi behla befike ezansi bebesitshela imithetho bethi siqhamuka baba kodwa babe ngazange kusho lawo. Wozana. Ungathuki lapha ekhaya. Igama likaThixo wakho nginguJehova. Ungathuki igama likaThixo wakho likaJehova ngoba mina nguJehova. Ungalithuki igama likaJehova. Ungadli owakhelene nawe. Ungadli dodo lomuntu owakhelene nawe. Ungaphangi. Imali yesisebenzi ayingahlali kuwe imali ngoba wena uqotshiwe umbangeli, wena uqotshiwe umfundisi. Imali ihlala kumshumayeli njengoba beza nezikhwama Nkosi yami nomhlaba enye imali sigeziwe ngakho bakugeza imali njena kulindele ukuthi nabo abantu abezayo lomhlangano bebe sebegeziwe. Khona into engeke ngiyibone lapha emasangweni uma ngabe kuyiwe esibayweni kuye kusuke umvangeli abesegeza abantu uma bezongena ngaphakathi njengamanje bangiguqele lena ngizama khona Nkosi yezulu nomhlaba ukuthi ngibageza abantu kodwa bakhona bangezukugezeka ngoba babona umbombo kwahlabisa. Kanti isipho wayiphethe uhlabisa, isipho wayiphethe ushembe unyazi wezulu uyale uphethe isophu mina ngiphethe indishi namanzi kuphela. Ungathuki. Isithulu ungasithuki. Ungabeki isikhubekiso phambi kwempumputhe. Ungabeki isikhubekiso phambi kwempumputhe njengoba ziza njeninyonga nempumputhe nabo bonke abantu abamenyiwe wena yenza kahle phambi kwabo ngoba mawenza kabi kuzolotshwa kabi igama lakho phambi kwabo. Yesaba uThixo wakho. Asibe nokwesaba manazaretha njengoba ngilapha njena namaze ngiyabevezela ngiyesaba ngicela ukuthi lolu uvalo enginalo lungapheli. Ningoni nxa nithetha amacala. Woza nayo qhubeka. Ungabheki ompofu. Woza nayo. Ungameli omkhulu. Yebo. Kepha uthethe icala lowakhelene nawe ngokulunga. Yebo, yonke into ayizwe ngokulunga nangemfanelelo yakhona. Woza. Ungahambahambi uqamba amanga ebantwini bakini. Lapha ngaphakathi komuzi njengoba usuke ekhaya njena uze lapha uzokwehlana nangu umgwaqo owehlayo oyezansi babamkhulu uphinde wenyuke uyelena ngoba wena ufuna ukuhamba nje uhambe uqamba amanga uhambe ukhuluma lokhuya lapha ekhaya abemenyiwe banjalo. Ungahambahambi wenza yonke le nto njengaleyo. Ekugcineni kosuku le ndaba lena isimangaliso inkulu ngendlela eyisimangaliso. Vula uSamuel oqala verse 15 no verse 10. Ngiyakholwa
amazwe asuka umdala weinsuku ahambe ayendlini sitshele ukuthi umcimbi uvaliwe athi manje ebheke endlini abesiyabuya sesamangela nangoshembe esishiya abesiyabuya mayebuya ezamapha athi mayifika afikane laphana epulpiti athi lalelani bona Nazaretha mina njengoba ningibone njena nguNkulunkulu okhona ezulwini nguNkulunkulu okhona emkhathini nguNkulunkulu okhona emhlabeni nguNkulunkulu okhona ngaphansi kwamanzi Basikhona ezisho yena Amen. yina Shalom mazina wayisethele ngeibonkolo ngoba uthini umbofu na uthi umbofu wathi kuba mayisambile emhlabeni mayifika ngale kwenzayo wafika amakhosi onke ekhona sezulwini kodwa sihlabeni ihlezi unyazi wezulu uthi wayisakhala wathi baba ngihambile njengoba ngilapha njena ngishiye indoda yami angiyathi izophekela uba namatabuko bathula bankoshembe bathula babhekana uthi wakhala lenkosikazi ithi lenkosikazi isivukile ngiyayisheshisa isivukile iyakhala ikhala phambi kwashembe uthi ithi mayisixoxela indaba yayo ithi kwasuka inkosi enkulu inyanga yezulu yayithi goqa izandla ihlanganisa yakhuleka onyazini lwezulu yathi nkosi yezulu nomhlaba nango ekhala usekhale kakhulu siyacela ukuthi umzwele Unankosi yamakhosi. Kwasesukunyazi lwavele lwathatha iminwe lomkhomba wayesesuka njalo wayeseyaphaphama esidunjini sephaphame sephela ama-hour amathathu ehambile emhlabeni sehenqele ushembele ukuhamba naleyo ndaba enjengaleyo uthi mina nguNkulunkulu okhona nguNkulunkulu okhona emkhathini nguNkulunkulu okhona emhlabeni Amen. masi lapha amaNazaretha asiyiphathe kahle Amen. asiyazi indaba efunwa ushembe awumfundele incwadi Samuel 1:15, 10 no-11 Izwi likaJehova izwi likaJehova leza kuSamuel leza kuSamuel lithi sengisola ngokuba ngibekile uSamuel abe yinkosi. nayo indaba enkulu ngiyabonga baba inkosi uNkulunkulu nayo indaba enkulu ngento zonke zikaSamuel uNkulunkulu ngenzeka ukuba yisola ngami ukuthi lo mfana ukahlabisa ngimgobeleni ngoba ngumfundisi njengoba lapha ngena epulpiti ngenze kuba uyayisola ngami mhlawumbe mina bese ngijabula ngithi hayi uyangithanda unginikeza inkonzo kanti yena uyazisola ukuthi lo mfana ngimgobeleni waba umfundisi ngoba kanilaleli izwi lami noma ngakhuluma kanjani noma ngihamba wonke umhlaba ngizungeza ngikhuluma indaba eyodwa yokuthi angilalelwe izwi lami kodwa kanilaleli mhlawumbe ngenze kube njengoba uvangeli nje noyisola ushembe ngawo njengoba umkhokheli nje mhlawumbe ngenze kube ushembe eyisola ngawo ukuthi wagcina ubekwe kanjani kube umkhokheli wabekwe kanjani kube umshumayeli uyayisola masi lapha amaNazaretha asingenzi ukuthi uNkulunkulu ophambi kwethu azayisole ngathi asimenze hlale ejabula njalo ngekhathi zonke ejabula ngathi izwi likaShembe amaNazaretha yilona eliwukhiya Amen. ngaphe kwento zonke ezikhona emhlabeni udlulela verse 22 ngaphe kwento zonke ezikhona emhlabeni Amen. izwi lona elibalulekile ngelinye ilanga ithi inkosi ephambi kwami ithi we maNazaretha sasiyimbijana njena ithi niyazini ukuthi umvangeli wesibanibani ngaba kahambanga na kusho unyazi niyazini umvangeli wesibanibani ngaba kahambanga ukube akadelelanga izwi lenkosi kusho ushembe nangaphambi kwethu ngoba esishilo wayeseshilo umdala weinsuku wathi lalela wena mvangeli njengoba abantu bevalele isabehamba njena wena ungabisaphuma lapha ekhaya musuphuma ungabisaphuma wahamba wayedokodweni wathi mayengena edokodweni wabuka impahla zakhe eseyibekile umthwalo usuzobhokweni wabuya wame emnyango wedokodo wabona abantu behla bebheke ezansi lophuma ngesango obuya waphindela phakathi edokodweni wabuya wathi ayikhona ngiyahamba kanti useshayisa usedelela izwi likaNkulunkulu ufunda uSamuel wathi iminikelo nemhlatshelo ngiyamthokozisa yini uJehova ngabe iminikelo nemhlatshelo ukhuluma noSawula owayesebikwe inkosi
uthi imnikelo nomhlatshelo nakho konke imthokozisa kakhulu yini uJehova ngoza nayo njengokuba kulalelwe izwi likaJehova. ngiyabonga baba inkosi ibusise uthi ngabe imnikelo noma imhlatshelo noma zinkomo zempepho yini emthokozisa kakhulu uJehova noma kulalelwe izwi lakhe na noma ngamikela noma ngenza njani kodwa mangalaleli izwi likaJehova indaba enkulu leyo kusho iBhayibheli uthi wagcina seyisola ngoba akalalelanga izwi likaJehova akalalelanga izwi lonyasi akalalelanga izwi lonyasi luthi unyazi masikhona lapha intabazo luthi niyabona wathi ngelinye ilanga kwasekufika udokotela olapha abantu besifazane enyeni wathi uze nomakoti ongabathola abantwana njalo emaye bambuyadedela seyizenza kuphuma zayishumi zisu uthi mayifika phambi kwami uthi ngase ngithi nakwenze njani dokotelana wathi hayi baba ngithe nangumakoti ubeze kumina wathi mayisefike mina usefike opheleleyo ngathi mina mshongani na wathi sengizomthola mhlawumbe umntwana ngisezokudedela uthi wasedokotela cha ukhona uNkulunkulu ophethe zonke izinto ezipheleleyo vuma wena ngikuthathe kusekuye uthi abesemthatha eseza naye lapha ngibe selapha njena uthi ke lonkosikazi ke baba mangibamba ngiyadedela seze kwachitheka kwaze kwayishumi uthi baba ke inkosi usho unyazi naNazaretha kuba uNkulunkulu phambi kwethu uthi baba inkosi ibusise sola manje ngeke sisachitheka kuhamba inyanga wayiseba mthelo makoti waba muhle wabala wathi 1 wathi 2 wathi 3 ho kwaze wafika lapho khona into enyaka zayo khona wathi ho kanti lento enyaka zayo njena ngiyambeza abanye bemkhosela ukuthi inyaka zayo unyaka zayo njena ngempela kwahamba kwaze wafika usuku yazalwa ingane amen ngiyandabana yodwa yokuthi lo mama lona wayengelona iNazaretha wayelethe udokotela phambi kwaThixo lona njengoba beza abantu beqhamuka amakhungomane omhlaba beze lapha ekhaya balethwe abangani babo balethwe izihlobo zabo bazocela ukuphila unyazini lwezulu amen wayesebele udokotela wathi le ngane lena nginike ushembe ngithatha leyo ndaba leyo sengihlala ngeke ngisibone isikhathi sibalekile le ngane lena ngiphiwe ushembe ngakho mina ngizibona ngingafanele nanokuthi ngiqambe igama ngicela ukuthi uhambe uye enkosini uyongicelela igama lomntwana ngoba nginikwe uye ithi inkosi yezulu nomhlaba uthi wabe sefika udokotela ebuza ukuthi awukwenze njani na mayisefika phambi komnikazi awukwenze njani dokotela na udokotela baba nkosi yamakhosi lo mama engangimlethe lapha ngonyaka odlule owayenjena hayi manje sekuzekwalunga uthi angize kuwe inkosi yezulu nomhlaba ngizocela igama ngoba lo mntwana akakuyena owakhe kodwa ngowakho amen masifunde kwazi izinto eNazaretha ukuthi lende kabani amen masifundele lokho ukwazi lokho ngikabani uthi komdala wethu hawu ngase ngiqamba ngaso lo sikhathi ngathi owenkosi amen ngabonga shebe sesisalweni amen ngase ngigcwele incwadi kwangolesine ngavuka ngolesihlanu ngabuya ngoba ngase kungene ucingo oluthi ucingo khona ingane yalaphana eMlazi esididuliwe maqeda neyafa kodwa isesibhedlela Albert ngicela ukuthi ibikwe enkosini ngase ngivele ngibuya ngase ngicela umfundisi mthi yakho bombikela ingane kanjena ngcono ngihambe ngiyothandazela le ngane esibhedlela uzothi ubika wena kushembe la mina ngizobe ngihamba ngeThekwini ngabuya isabatha ngashaya ngabula ngabuya ngoba ukhothi bangena uqothela uthandazela abantu uqothela lutho olunye amen ayike into iqothela uthandazela abantu uqothela usebenza ushembe sebenze nawe ayike into iqothela amen uqothela kona ukugweba uqothela kona ubanamandla uqothela kona phambi kwamahlombe uqothela ukuthi uthandazela abantu abagulayo mase ngiyakhona lashaya isabatha yathi mayiphela inkonzo yesabatha ngase ngifonela umshumayeli emhlamvu olapha eCleveland ngathi mina mshumayeli sengifikile ngibuyile eNtabazo ngoba sengisephela inkonzo asambeni sambe sesibhedlela siyothandaza
Sase siya eNazaretha sengiyaphuthuma sengiyibamba nkosezulu umntwana sengihlela ngezansi ngiyaphuthuma kodwa indaba yakho shembe uyibonakalisa kulwabo abantu ukuthi uNkulunkulu le nsizwa lena masithi siyafika laphana sihamba sisitano khona abanye ababili abaseceleni abomndeni nabo bakhona masifika laphana ke ICU bathi ke hayi anizungena lapha ninonke ngene abantu ababili kuphela futhi manje ngena lapha ngizofana ngamaphini khona amaphini fafawayo bese ngiyakhwebela inye nesi bese liyeza lesondela ngithi mina lalela ngane yami njengoba size lapha njena sizosiza mina sihamba noNkulunkulu ongafi sihamba noNkulunkulu okhona ezulwini nasemhlabeni silethe yena kwenze ukuthi bonke laba bantu abalapha eICU baphume amen ithi lezi nesi nalaba abadutshulwe njena lemfanele ngabadutshulwe ekhanda intavu yayishaya lapha phezukweso yayophuma ngale ngemuva ethule ngomnyama ngathi mntanami ngicela usivumele ngoba sesikhombisa sivumele nje lapho ngena asizokwenza into enkulu kakhulu sothi nje kancane beyiphela bese siyaphuma wathi kulungile ke kodwa ningawubanga umsindo ngase siyangena base sithi baba wethu Ngithatha ngithatha ifoto ngabe lese ngiphethe elamakhosi amahlanu ngase ngibopha ngifaka lapha emkamelweni umbhede lona uphenduka kube umkamelo ngoba bayawujeka ume kanjena umntalana sengathi uyavuka ngase ngifaka lapha ngase ngimkhwela lo nesi ngathi na lalela wena nesi uma ngabe nimshintsha lapha leli foto noliphumula uphinde nilifake futhi ngathi ngiyafunga lo Nkulunkulu phambi kwethu eNazaretha unyazwezulu uyafunga ngaye amen ngathi ngiyafunga ngifunga ngomuntu akufile eNazaretha ngoba ufaka impondo ayikho into angayifakile emzibeni odokotela bathi mabefuna ukumhlinza bathi babekhipha isifonyo vela yena ukuphefumula bathi manje lapha ufuna singene khona ufuna singene ngakhona emlonyeni simhlinze senyuke ngoba khona la sengathi intambo ikhwithile ukuthopha ngifakaza ngashembe ngabuya lapha nami sengithelwe ngey'bonkolo ngangithelwe ngey'bonkolo wami uqobo lwami ngase ngithi lalelani-ke ibonesi lo muntu lona izothi iphelele nyanga ngangishona leka September okuyisabatha kade kuwolesine kungumcimbi lena entabazwe kuyisabatha ntambama ngathi izothi iphelele nyanga lo uzobe sephumile ngegama likaShembe unyazwezulu amen zahambe kwathi ubhala umhlangano wayesephumile ngezongena ucingo bengifonela bethi hayi lo mfana usephumile usesemshiyeni ngithi mina wenzani manje emshiyeni bathi cha umthetho wakhona umuntu uma engena esibhedlela ngesibhedlela esithize uma esezela phela Albert ubuya phindeselwe leso sibhedlela ayiqale kuso hawu ngangithomba hawu ubuya emshiyeni ngangiphatheke kabi kanti vele usephilile ngegama loNazi eNazaretha amen umuzi nje nasiza kuona lapha ekhaya asigezeke sibe mhlophe amen asigezeke sibe mhlophe mase ngishela nezansi lo muzi esiya
ngibuyisela kuwe nkulunkulu obaba bami nonkulunkulu wokhokho bami ngibuyisela kuwe nyazi wezulu ngibuyisela kuwe Mesiya oqobileyo wonke umusa wokuthi sibe lapha wakho sicela wena kube lihle ukuba usigeze ngiyakho insipho yasezulwini esophu Nkosi bokusezeni kuzwile amen. Siyabonga ngazo mnandi zokuNkosi yenkosi Inkosi. Ngizobala inkonzo yokuthi amanje ngesihlalelo sikhulu 24 124 sokuvangela ungcobo okhona lapha ekhaya esihlalelo Inkosi Inkosi. Nkosi kusipha ngalo. In the Bankulu.